Commander Floyd Nyiko. Amanda! Gwaza Mkoto, Gwaza! Jigijela Mkoto, Jigijela! Viva President Jacob Zuma, viva! Viva President Jacob Zuma, viva! Long live Tamalala, long live! Long live Tamalala, long live! Amanda! Saitata, KwaZulu-Natal, Saitata! Mayibuye, KwaZulu-Natal, Mayibuye! Mayibuye, KwaZulu-Natal, Mayibuye! Amanda! Away, two! Siyabonga. Manje lo umsebenzi wami engunikiwe comrades ukuthi ngicele umongameli wethu ubaba uNxamalala azosinikeza umyalelo nomhlahlandlela ukuthi sibhekeni lezoni nabaholi bayo banenhlanhla ngoba ngokuvula konyaka nje i-passport kula zone ilo president yajabula kakhulu sicela usondele mongameli. Siyabonga kakhulu bakwethu. Ngibonge ama-comrade ku-leadership yonke ama-level. Ngoba ilanga seliyashona ngeke sisasho ukuthi laba-ke abathile wonke nje leadership siyayibingelela nama-comrade onke nawo akuyi-leadership ey'ndaweni zabo. Bonga kakhulu. Sixolise nje ukuthi sidlule sekulate la. Kodwa ke uma sebenza akuyona inkinga enkulu. Kuba siyasebenza ngithi. Awuzwa ke. Ngiyabonga kakhulu. Umthetho wethu njengoba nisibona nje siqhamuka kwenye indawo ngala ngifuna ukuyibiza ngegama bese ngibhede. Kukhona indawo kuthiwa kuseKenani. Indawo yesonto elikhulu lelo kuthiwa kodwa ukukhumbula bengibona isonto. Uthi isonto lamaNazaretha. Yebo. Injongo yethu uqoqa bonke abantu abamnyama base-South Africa ukuthi siyindlu emnyama sihlangane sibe yiningi siwine ukhetho siphathe izwe lethu. Injongo yethu leyo. Siyavumelana sonke? Sho. Isuke senizwani ke uma senizwa abantu bethi bafunani abantu la. Sasikhona kuqala bengekho sebenikwa ama-position bafunani. Angithi sifune nini? Akunjani bavumela phansi onkuzimalana. Into engizama ukuyisho ukuthi
sihambela amasonto amakhulu ngoba sifuna leya membership ekubona isijoyini ukuze sithole i-2/3 majority. Asifuni ukuhlala phansi bese bethuthake lapha kuleya ntaba ebebehlele kuyo kusasa sebebuyele emakhaya. Abaholi ke laba ngihamba nabo bathatha isinqumo sokuthi asiye lapha singasali emasontweni amakhulu ngoba siyabafuna laba bantu. Sifuna ukulithatha lelizwe kulolu khetho oluzayo. Siyezwana? Akekho umuntu ozothi uma efika la sithi ufunani. Angithi yithe sithe siyabafuna abantu. Sifuna i-2/3 majority. Kusuke sekuqhamukaphi manje ukuthi hayi bazosiphuca iy'khundla. Siyabonga. Sithena ke ngoba sizobe sila abaholi laba engihamba nabo la yilabo kuthiwa baphezulu. Le nsizwa lehlezi la uyena okuthiwa yini konje kuthiwa wena kuthiwa usihlalo unational chairperson wephathi lethu umkhonto wesizwe. Uyena osingaqala umhlangano engakasho ukuthi yes siyaqala manje. Uyena futhi esingahambi engasho ukuthi ngiyawuvala manje umhlangano. Uye lo akumandla makhulu kabi lawo manje. Umuntu okwazi ukusithulisa noma ukukhuluma athi thulu uyabheda. Uye lo baba unobhala lo ophatha leli peni elikhulu kuna wonke amapeni esiwaphathayo. Uyena ningi into esasoyichaza ngoba abanye abantu abazazi. Uyena uma ubala nje kulapha phezulu akasali. Lo sisi lo uyisekela likanobhala uphatha ipeni elunumber 2 ngokukhulu. Ngifuna nje kusho bona isizathu sethu esokuthi ngokomthetho njengoba sifuna ukushintsha izwe asikwazi ukuhlala kuyithina enisibeke phambili ekhaleni. Kubalulekile ukuthi abantu abakholwayo sibenze babone ukuthi singabantu abangcwele thina. Siyakholwa nathi lapho sikholwa khona. Mina nje ngikholwa endaweni eyiningi kanti futhi ngumfundisanyana nje oshumayela uma sekudingeka. Sithena ke ngoba siyalaphaya ngase ngibacela bacele yimini ukuthi ngiyacela ukuthi ke siyodlula emlazi namhlanje. Hawu kwenze njani? Bayangibuza ngithi kubona sikhuthele thina asihlali phansi. Ngase ngithi kubona into encane kodwa inkulu futhi ngoba siyobona amakhongrethi. Ukubona amakhongrethi nje noma mabili noma mathathu into emnandi. Ngase ngicela ukuthi asodlula la ngoba sekwenzekile sana. Ke sivakashele amakhongrethi. Sivakashele nathi abaholi. Sivakashele abahola kule ndawo nabahola kwi-province le kanye nabahola emabranchini nakwezinye iy'ndawo
njalo njalo. Sibathuse basibonise futhi. Sibone ukuthi sesifikile njalo. Njengoba sesifikile. Into ke ebiyenza lokho kuba bebengekho ngabe ngizengekho. Ngabe ngizengekho. Into encane nje. Ngoba bengifuna ama-comrades ababone ukuthi le ndawo okuthiwa umlazi akuyona indawo encane. Akuyona futhi indawo engakhuthele, ama-comrades akhuthele kahle. Amanye ngama-comrades ngiyawazi. Amanye kunokwenzeka ukuthi senawakhohlwa ngoba ngabe ngabhunguka kakhulu. Khona ummeli la, sengidummeli. Khona umholi la. Ublomole ngingambona kuphi wesizwe. Naya. Wewa msebele futhi yabuya lapha. Manje angifuni ukuthi ngixoxe ukuthi sike saxhamana kanjani mina naye. Uyakuthi ngixabana nomuntu. Sike saxhamana nento abungani omkhulu. Kodwa ngeke ngisho sasibangana ne. Yeah. Kodwa uyena umsebeleli wathi hey siyabuya ngasekhaya. Ngiyabonga baba. Uyayazi indaba. Ma-comrades kenze ukuthi ngithi ake ngidlule la. Ngoba ngithanda abantu abakhuthele, bakhuthele abantu lana. Bakhuthele, bazile. Ngiyabazi abaningi kodwa ke phela umuntu ngesinye isikhathi uye azele kahle ngezenzo zakhe. Angithi ikakhulukazi mayikhuthele. Ikakhulukazi mayikhuthele umuntu umbone ukuthi akukhuthele. Kunodadewethu la engimaziyo ukhuthele. Sesinezibanyana siyixoxa naye. Uma njena nje ngamhlanganisa nabanye abantu abakhulu kabi be-headquarters. Ngibiza kahle. Kwi-headquarters ngesizulu konke. Uthi kuthiwa umkhonto wesizwe house. Njengoba simkhonto nje sinonyaka wodwa sithi kuningi safunele sikwenze ukwenza ukuthi umbutho wethu uqonde ngqo wenze into esifuna ukuyenza. Kuningi futhi okusafuneka ukuthi sikususe kuthina ngoba sisuka kwabanye abantu lapho manje asibiza kuthiwa wogogo. Basilahlanga manje babo. Wawungathi ogogo behamba bengaboni ngene ehlathini. Yalahleka i-organization. Sase sithatha isinqumo sokuthi thina sifuna ukulihola leli noma kumnyama noma kubomvu. Lokho kusho ukuthi ngamanye amagama sithi sifuna ukuhola abantu base-South Africa. Siphathekiswe. Kunezinto ezimbalwa okufanele basizenze uma kunjalo. Asikwazi ukudlala ngale nto esithe siyayenza. Siyezwana. For an example, okanye umzekelo,
asikwazi ukuzondana thina nokuma kancane ngathi ngazondana asikwazi ukuzondana thina uma sizondana ngeke sifike lapho siyakhona ukuthi sithathiswe uma kunjalo sibangani singakafiki nalapho siyakhona siyezwana sana kahle kufanele sithandane sikhuthazane ngaso sonke isikhathi ngifuna ke ukumbonisa lo sisi njengoba ngisukumise lesizwe awuhlale phansi azazi ngokuceba nangu sisi lohlezi lapha nangu kuthiwa kubuhlophe noma kunjani awusukume ntombi ukubuze yebo ngibe nenkulumo naye iqale ebalulekile yokuthi alekelele eku-organizeni amalungu obukhona ikakhulukazi la nala esifundeni saKwaZulu Natal ngemva kwey'xoxo benazo naye zokuthi yini engenzeka khona abanye abangakabi nawo kwezinye iy'ndawo ngisho lento okuthiwa isiqephe leso okujoyinwa ngaso kuthiwa yini number 17 now we keep that membership form ngoba ukuze sizazi ukuthi singabantu sombutho ophelele kubalulekile ukuthi izinto ezidingekayo zibe khona singathi siqeda unyaka kube khona abantu abafisayo ukuba ngamalungu kodwa abazi ukuba wathathayo abalokuthi kwenziwa njani nokuthi sizokwazi kanjani ukubabala abantu bethu sibale ngisho ukugcina sizazi ukuthi i-membership yethu inenamba engaka sixoxe indaba esemqoka kimina ke lokho kube kufanele ngoba ngifuna abantu abazoba ngaphezu kahafu omkhulu abazoba inqwaba bomkhonto wesizwe asikwazi ukuthi sinabantu abawumkhonto kanti abanye bawumkhonto ngothando nje kodwa bakwazi ukukhipha ileyanto ophinde ukuphinde bangakwazi ukukhipha i-membership form kodwa ke uyimele saxoxa leyo ndaba naye kabanzi ngaze ngathi ngemva kwalokho ngamhlanganisa no-comrade o-organizer national ukuthi abahlangane naye asebenzise lento aseyakhile yokuthi ukuze siphumelele kufanele uba senze kanjani ngamhlanganisa naye lo esambeka ukuthi akagqugquzela abantu ukuthi bajoyine umzabalazo wethu bahlangana uthe uma semtshela ukuthi yini lakhuluma ngayo wayithanda nalowo ukuthi heyi yiyo lento engiyifunayo ebonisa ukukhala kwakhe kanti ngiyamazi uthi nalami lazi ukhuthele abakhuthele ngingabazi ngabatshela ukuthi abanye bakhuthele ngani kanjani nabakhuthele ngokuthe phecelezi yebo bazilahle uthe ngelinye ilanga masixoxa wayesethi kunento engayithandi uma kuvodwa ngesinye isikhathi siyashoda nalezi zinto eziye zibalwe lapho ezifunekayo nokuthi kubonakala ukuthi lapho khona iy'khungo umbala wethu uyabonakala konke kuyabonakala kwathi kunento engiyenzayo
ngoba ngifuna ukuthi kulolu khetho oluzayo iy'khungo zethu zibe nomehluko ey'khungweni zabanye abantu. Hhayi ukuthi le nto uyenza ngoba ekhaya ngicela ningisize, usebenzisa amandla akho ukuthi athi nakho engifuna ngoba uyawuthanda lo muntu umkhonto wesizwe. That yeyi waze wayenza into esale sihlupheka kuzokuthiwa into ey'bizwa ngamagama amaningi lapha, hhayi kungaziwa, hhayi kungabonakali lutho. Kufuneka sibonakale ukuthi siwumbutho omkhulu ukuneminye okade ukhona omkhulu esengikhohlwa igama lawo. Awuselutho manje, yithi esiwakhulu manje. Lathi kuyela ekhaya lapho uphuma khona uzenze lezi zinto uzofuna ukuyibona ngosini ukuthi uzozenza kanjani, umehluko uzowenza kanjani ezweni, usenze ukuthi sigqame ngezinto eziyiphethe. Wahamba kakhuthele enye into engiyikhohlwe kuyisho, kakhuthele mayeloko ithe ngibona seqhamuka selenzile, hayibo yebo ngathi nakho tshena amakhomredi-ke lapho yonke leyo ndawo iqale lapho lento uyazi ukuthi iyaqala emlando la yaqala khona. Ibisi ufuna ukuyenza kulo lonke izwe lendlela. Sengibona sefika-ke ngelinye ilanga sethi heyi senzenzile izinto zikhona ziyabukeka nazi. Hayi kodwa khona amakhomredi athi yini lo yenza kuthi yena nomenza lokhu uyakwazi ukuzokusho manje wakutshela ngempela izuba mthuma athi ababoni lapha manje uma esengitshela ngithi kungaze kube khona idebate ngalento nje sifuna kangako idebate nje yayo but amakhomredi phela abaholi it sounded like abaholi into enhle kanje asifuneki siyilandele. But no, these are those who never kanti sisesenkingeni singathi silola iphathi yethu ukuthi bebukhali kube khona indawo kunganingi uphi lo muntu ophethe lento yokubasa. Ngase ngikena no ngoba ngikhona ukuthi siyenzile lento. Ngiyafisa nje ukuza-ke kubaholi bami la ngizobatshela ukuthi hawu bantu ningangibulali yini engacela ukuthi yenziwe lento. Mina bantu engiyiphelele uyezwa baba uyezwa ngoba ngiyakwazi uyahlupha. Ngoba ngithe eqinisweni ngokwami bengingathi ngemva kwesikhathi uma isebenze kahle mhlawumbe le-national sithathe isinqumo sokuthi siyocela imali simandisele ukuthi ayenze kuwo zonke indawo. Ngase ngithi hayi ungahlupheki intombazane, mina ngumama uzoshalela angeke basemhlaze ungazosekhaya nokufika ikata angeke ngiphathile ukuthi ibalulekile lento ngathi ngifuna ukuyibona ngosini. Kwangibonisa-ke lapha ey'mpini zabo abazenzayo banemlimi abantu banomhlanje ungathi usiyela kubonisa umuntu omaziyo ubone kubukela nangasibani bakhe. Ngase ngithi no
ngiyojabula ukuza kuma-comrade ngoba ngempela hayi ukuthi ngimazela lapho ngimazela kwibhizinisi yakhe ibhizinisi lo kunento ayisebenzayo yamazi ukhuthele ngendlela esimanje so ngazi kahle ukuthi akuyena umuntu engizothi wathi uzokwakha kodwa kuyonyamalala ngithena-ke namhlanje uma sesiyale sihamba nabaholi ngathi nabo ngizobazuma phela ngazuma phela ngiyazuma kufuneka ukuthi bayizwe la lento ngoba ngisazobatshena yona ngolwesibili lokuyima ngizobatshena ukuthi sizobe sishisa okhethweni sokuqala kulolu phakathi uzosithatha-ke asibonise lezi nabaholi bazobona ukuthi yini le ngikhuluma ngase ngithi ngiyozala yizele ukuthi abaholi bami la bangeneli ukungibezi uma bebona ukuthi khona umuntu abaqamsona kodwa eyendaze maqamba manje ngabe nje ngikhuluma iqiniso ngifuna ukuba kuya nami umlazi uzi-organizile umlazi by the way abantu abaningi abazi kuyi-organize ngendlela ethile kusele nje ukuthi ngihambe ngibafuna ngaleya ndoda ukuthi konke kuhamba kahle yini ukuthi konke kuhamba kahle yini ngoba sifuni kube khona umuntu ozokhala ngelinye ilanga athi umkhonto wesizwe uyangihlupha njalo njalo kufuneka abantu base-South Africa bathi umkhonto wesizwe i-organization engakazi ibe khona iyaqala ngqa yethu sonke South Africa funa kube njalo ngithena-ke kuyena ngisazola nomunye abangamazi lapho ngisazola naye ngoba ngamthuma komunye umuntu lapho wayesefuna ukwenza into ngeke ngisho ukuthi wayethini ebona le nto ayenzile enhle kangaka esefuna ukuba kuthiwe yenziwe yena ngiyakuye ngomtshela ngithi akwenziwa-ke lokho we are here ukuthi sikhulise umbutho ozophatha i-South Africa yonke abantu bayasifuna e-Afrika abamnyama sebehlupheke kakhulu bathi saze sayenza into enhle nizofika nini la nizosisiza na basho njalo asikwazi ukubheka eceleni emlazi ayikho into engaphuma eceleni umlazi kaze ngizokuphuma into eceleni zike iphuma sifuma sonke sengibuzisisa so sidlulele lokho-ke la ngidlulela-ke manje ukuthi abaholi bami labo nabanye bala esifundazweni nampana behleli khona abakhuthaze mhlawumbe uma benawo amandla bawathole bagcwalise kulokho kwenziwa udadewethu ukuze siqine sibe yinto uyabona lezi zinto mosuyibone kahle abanye bojoyina ngisho bebengazi bazojoyina ngoba zinhle phela siyazidlala thina emkhontweni asidlali mkhonto wesizwe asidlali nedlaleni napa bethula abanye abadlali phambili ngitshela indaba ngempela ilokho okusemqoka ngijabulela ukuthi niyakwazi ukuhlangana kanje mhlanganele izinto zombutho ngoba kwezinye indawo noma ungadlulapho thola kuyithulele kuqwebile uyabona lapho ukuthi umkhampani wabona ukuthi zibuya lokho ngempela siyabonga kakhulu angeke simbambezele ngoba ilanga selishonile ngifisa ukuthi udadewethu enze lokho afisa ukwenza ngoba ngithe ngoba sengifika nabaholi
ademonstrate nina seniyakwazi bakubone labaholi be-national nabe-province ukuthi yini lesiyenzayo funa bayikhuthaze. Ngize ngacabanga into engakazi kuyisho ngale ngixoxe Ntomkhulu, ngoba ngithe unesandla esihle esingazenzeli izinto ezinhle ukwenza umbutho wethu ube mhle kakhulu, uthandwe abantu bazi ukuthi thina Mkhonto wesizwe uma sithi siyagwaza sigwaza lokhu kwangempela. Uma ugwaza ngendlela othanda ngayo, abanye bathi siyagwaza bakhombe bathi sekuwena, bathi waze bashaya ngenyindi kodwa sekubona. Nathi-ke nje ezikwazi ukukhonda sigwaza nazo siyagwaza sithi. Yabo? Sigwaza kanjani? Siyabaza. Sijabulela ukunibona, sidlulela ukunibona, ngifuna ukunitshena amakhonge lawa bejabulela bakawa sibona umlazi madoda. Siwubone ngosini. Siyajabula into enhle, okunye mhlambe siyokhuluma kahle ngezinye insuku. Ngijabulela nje ukuthi ngibona i-leadership ye-province ikhona. Akusalwa makuthiwa kuhlangene ngapho. Ningasali. Sale sikhona. Sihlangene sona. Kuthiwa abadala kakhulu abapractice kakhulu. Uma ungakwazi ukuthi ungajimi uthi uyakhahlela uphumulele. Kodwa uma ujima uyowina njalo. Siyezwana. Okusemqoka ukubona lento ayibonisa usisi, ngazi ukuthi noma kanjani kucacile manje. Imina ngempela engamcela baba. Mina ngamcela. Kuyiqiniso ngamthuma ukuthi akazokwenza la emlazi lapha ahlala khona. Ukudumisa umlazi, waphela mkhulu umlazi. Waziwe. Futhi ngendlela eorganized ngayo uma inamba ike yabancane la siyoxhamana la ngokumlazi nje into yodwa yonke kwakusikhathi kukhona ama-organizations la baqedeni nya salumlazi kuphela sibungise beyithule esibhudayo. Singakwazi ukwenza lokho? Awu navuma kodwa ngigiye man. Siyabonga Ntomkhulu, ngikunikeze. Bekufuna nje ukwenza lokhu bandla kungaze kushone la.